Impi yabomdabu isethunjini, isahluko sesibili. Musani ukubabela ulaka thina sibe silibhula. Ukusa kwazi wawucele akazange esasula ngisho nobuso. Wadlukulundela kuseluvivi walubhekisa ku-BA. Nokho base babaningi abantu belibhekise ezitimeleni nasematekisini. Wayehlangana nabantu abacabanga ukuthi uluhlane ehamba ekhuluma yedwa. Wathi uma efika komshana wakhe waqonda ngemuva njengoba wayemyalelile uMadonsela. Okwamthena amandla kwaba ngukuthi uBafana wayememukela ngomoya wesonto, wamngenisa endlini wenza netiye eliphelezelwa ngamakhekhe. Baxoxa bengaphazanyiswa umuntu ngoba kwakusalelwe lapha ekhaya. Kwathi kungakapholi maseko bangena odabeni olwalulethe ucele eThekwini. Mshana ngilapha eThekwini ngilethwe yile ndaba kadadewenu uLinono kanye nabantabakhe uZithelile noNhlanganisane. Njengoba wagana nje ngazithatha izingane ezimbili njengoba nawe wazi. Manje-ke amandla aseyangiphelela ndodana, futhi izingane aziphilile. Laphaya esibhedlela onesi bayasithethisa bathi izingane aziziniki ukudla okunomsoco, yikho ziphathwa ngomile nje. Manje sithe nomkami masizilethe kuwe ngoba uzozifunela odokotela abangcono lapha eThekwini, futhi uziphe nokudla okunomsoco lowo okuzoqeda ungomile. Uyazi phela ukuthi isomiso sesivamile ngakithi le eMpaphala, futhi nomhlabathi awusavumi kahle. Ziningi izindaba ezinidingayo emakhaya mshana. Indlala ibhokile, silala singadlile mihla namalanga. Sasithi phela yini enoyilwa lempi yabomdabu esethunjini. Manje kungathi nani nisifulathele. Ninikela ngathi endlaleni. Kuyadabukisa ukubona ukuthi ukufunda kwenu kunenza nilifulathele imuva lenu. Nilahle nabakwenu imbala. Nibahlamuke basale bephundlwa yindlala nezinhlupheko. Balale bengembethe ngenxa yokweswela. Balale bengadlile ngenxa yokudula kwempuphu nesinkwa. Bayanidinga abakwenu, izingane zabo kanye nemiphakathi yasemakhaya. Indaba nokho engiletha lapha indaba yezingane zikadadewenu uzilethile noNhlanganisane. Sengikhathele ukuthethiswa ngonesi, kusho ucela amehlo ethe njo kubhova wamaDalamashiyeni elalimbuka ngeso elilodwa lizilalele lapha ekhoneni ngaphakathi ekhishini duze nelinye icalaha nalo elalondlekile. Bathini onesi malume? Kubuza uBafana ngoba wayengazi ngempela ukuthi onesi bangene kanjani kulo kudula kwempuphu nesinkwa lesi ayekhuluma ngaso umalume wakhe. Khona wayekwazi ukuthi wayefanele abaphonsela okuncane eMpaphala, kodwa sasingavumi isimo ngenxa kaphethilolo owawukhuphuka njalo, ibe nezimoto bezidinga. Nobhova bakhe laba babeke bagula kabi. Kwadingeka ukuba ehle enyuka nodokotela bezinja. Bathi sibulalisa izingane ngendlala. Izingane zethu abashana bakho baphethwe ngungomile. Bathi izingane ziphethwe ngungomile? Kubuza uBafana, hayi ngoba engezwanga nje esafuna indlela yokulugwema lolu daba. Basho njalo, pho sazini thina? Thina sikhule ngezinkobe nembuya. Namuhla lokho akusalungile, ngakho abantwana kuhle bakhuliswe nguwe uzazi lezi zifo zesimanje manje. Uma nje kungenzeka kuhle siphuthume ubalande abantwana uzilethile noNhlanganisane, ikakhulu ngoba nezincwadi ebesinibhalela zona azisaphendulwa manje.
Kunezincwadi ebenisibhalela zona malume, kubuza ubafana ekhumbula ukuthi ukhiye weposi kamuva nje usuhlala kumkakhe futhi akasakuthokozeli ukuba iposi lilondwe ngomunye umuntu, nezingcingo ezingenayo ziphendulwa nguye nabantwana kuphela. Yebo, ziningi izincwadi sinibhalela, sibika izifo nemikhuhlane, sicela nosizo, kodwa kuhle sikhohlwe yilokho manje kade sinifundekela. Okwezincwadi ngiyakweshwama, kodwa ngisazoke ngibuze uPopi ngazo, kusho ubafana efuna indlela yokuzihlangula kulo mthwalo ayewubona uginqelwa kuye. Kwathi xifu kucele ezwe elikaPopi, lowo wahamba ezishiyile empaphalo. Izalukwazi zabamba ongezansi zithi ziyoyicela ivuthiwe. Phela kompaphala abaziwa omakoti abafaka amabhulukwe. Akathandanga nokho ucela ukuba alushebe ngendaba kamakoti lolu daba olwalusezithebeni. Wathatha wathi, ngiyethemba sizohamba uyolanda abantwana mshana. Ngingethanda ukuba abazukulu bami bafele ezandleni zami. Futhi kubuhlungu kithi nowakwami ukubona izingane ziphela phambi kwamehlo ethu kulapho singenze lutho. Sizamile yonke imizamo bafana, kodwa kwanhlanga zibuka nomoya. Asambe-ke siyolanda izingane zakho ngoba uzithelile. Ngishiye sekusele isikhwehlela ngane kadadewethu. Kwaba nokuthula isikhashana ngoba ubafana wasukuma wathatha iwashi elaliphezu kwefiliji waliwayinda, wabuka elakhe lesihlakalo. Wase ethatha leli eliwayinda, waqondisa nesithombe esasilenga odongweni. Wasephendukela kucele wathi, cha malume, asizukuhamba. Uthini uma uthi asizukuhamba? Kubuza ucele kungathi uzosukuma. Ngisho ukuthi isimo singivumeli ngihambe. Phela malume ungeke uqhibuke uzongitshela ukuthi mangiye eShowe ukuyolanda uzilethile noNhlanganisane ungakhulumile noPopi okungiyena oyobheka lezo zingane. Kuphendula ubafana ebheka phansi. Ngemuva kokuthula isikhashana waqhubeka wathi, ngohlelo lwalapha ekhaya zonke izindaba zezingane ziphethwe ngumkami uMamthimkhulu. Mina ngengamele izindaba zalezi zinja zalapha ekhaya. Kunganjani ukuba lolu daba lwakho ulwethule kuye uPopi? Ngikhulume nobani? Kubuza ucele enye ukubani. Ukhulume noPopi uzwe yena ukuthi uthini ngale ndaba kaLinono kanye nezingane zakhe. Angazi ngoba phela uPopi kungahle aye koqhuba izifundo zobuhlengikazi eStanford University eMelika. Mina ngikhulume noPopi, kanti ngubani indoda lapha ekhaya? Wenzani bafana? Kodwa wenzani nje ngempela? Singathi singamadoda sidikida izindaba ezinkulu kangaka wena ube ungitshela ngomfazi. uPopi ngumfazi kwangubani, yize angafunda aze afike ezulwini. Umfazi wenza lokho okunqunywe ngumnyeni wakhe ngoba umnyeni wakhe yinhloko yomuzi. Kuqale nini bafana ukuba izindaba zamadoda ezibalulekile zenekelwe abafazi? Kubuza ucele nezandla zakhe ziphakeme ukubabaza lomhlolo awuzwayo. Kuqala ngenkathi abantu abanobuchopho obuhluzekile bethola ukuthi kungukwakha ubumpofu bobukhaya ukuhlukanisa inhloko nentamo. Thina noPopi siyimbumba. Futhi-ke malume uPopi akayena umfazi, ngumama wekhaya, inkosikazi yakwangubani. Ngithanda ukuthi ngiligcizelele lobukhosikazi malume, ukuze wazi ukuthi inkosikazi inikezwa indawo yayo. Ukuvumbuka kwakho from nowhere usuzothi asilande izingane eShowe, akukhona ukunika uPopi indawo yakhe. Lezo zingane zizobhekwa ngubani ngaphandle kukaPopi? Sengiyabona. Kanti wenqaba nje ukuthatha izingane zikadadewenu ngoba wesaba loPopi wakho? Kubuza ucele. Waqhubeka wathi, namuhla empaphalo sekukwa Norway. Empaphalo lapho kulele khona amathambo kayihlo noyihlomkhulu sekukwa Norway.
Ingabe bona oyihlo nonyoko bathini lapho belele khona? Bafana, awusayi empaphela ngoba wesaba lo popi wakho. Angimesabi uPopi, akalona ibhubesi. Mina ngithe uyinkosikazi yalapha ekhaya, hhayi ibhubesi lalapha ekhaya. Angimesabi uPopi, ngiyamthemba, ngiyamthanda futhi ngiyamhlonipha. Njengoba naye engihlonipha futhi esihlonipha nesikhundla sakhe kwangubani. Phela singakhohlwa ukuthi kuhlonishwana kabili malume. Mina ngiyamhlonipha umkami kanye nezingane zami. Ngingeze ngabagidlabeza ngomthwalo wezingane ezimbili zasemaphandleni abangazazi. Kungakuhle ngibabuze ukuthi bona bathini. Izingane zikadadewenu uzilethile noNhlanganisani manje sekuyizingane zasemaphandleni. Yini eyenza ukuba uPopi nezingane zakho zingazazi izihlobo zazo bafana? Uma uthi awuzithathi lezi zingane zikadadewenu, thina sizokwenza njani ngazo pho? Nami angazi-ke lapho malume. Kusho ubafana ekhuluma iwashikazi elalisho ukuthi lona lakhishelwa imali. Amehlo kabafana aphumela phandle. Wasukuma wacindezela inkinobho emhlophe eyayisefulemini yomnyango. Amagalaji avuleka womathathu asineka ngo-Mercedes-Benz, u-BMW no-Toyota Supreme. Namehlo kaCele aphuthuma khona egalaji kungathi uthungatha khona impendulo yodaba olwalusesizithebeni. Ungathini ukuthi awazi Mbhabhadisi John ngubani? Ungathini ukuthi awazi Mbhabhadisi John ngubani? Kubuza uCele. Ngisuke empaphela izolo ngoba singatholi impendulo kunkithinkithi yezincwadi esinibhalela zona. Sibika indlala, sibika nemikhuhlane. Izolo ngilale ebhentshini ngoba wenqaba ukungamukela emzini wakho. Namhlanje ungitshela ukuthi awazi ukuthi sizokwenza njani ngezingane zikadadewenu oHlanganisani no-Uzithelile. Impela kunjalo malume. Nami angazi ukuthi ngingathini ngoba bengingalindele ukuhlangabezana nendaba engaka empilweni yami. Uxolo malume, ake ngithinte uPopi. Washo lapho bafana weluleka, wathatha iqhuzwana walilengisa ekhukhwini elingenhla legawuni ayeyimbethe. Wase ethinta inkinobho odongweni wase eqala ukuveteza. Hello darling. Yes. Sorry to disturb you. Nothing important. Just rural mentalities with their complicities. Please take the children to school. I can do it today. You are darling. Kwathi uCele makathathe eze ngayo. Wazikhuza wakhumbula izingane ezimbili ezishiye ekhaya. Wazincenga ukuba azame futhi ukutshengisa laba omlungu mnyama ukuthi kunezinto ezibadingayo empaphana. Wazizwa esethi, uyindoda manje bafana. Kufanele uyithathe indawo yakho. Thina kanye nabaleleyo sazi ukuthi wena uyindoda. Ucabangisa okwendoda futhi wenzisa okwendoda. Nguwe wedwa indoda wangubani, ngakho-ke onke amehlo abheke wena. Manje yinye into ofanele uyenze ukuba ungabi limbuka, uhlamuke onke amathemba ethu ngawe nobudoda bakho. Masihambe siyolanda izingane eshoko. Muso ukuqala amadlozi. Uzivusela ulaka lwezithutha mntakadadewethu. Kwaba nemizuzwana kuthe cwaka ngaphandle kwewashi elalilokhu lincizela odongweni kungathi lithi qhude manikiniki izindala zombili. Akulula kanjalo malume, sekusho ubafana emuva kwesikhashana. Okokuqala mangisho ukuthi lapha kwangubani amehlo omphakathi abheke thina sonke, mina nawo wonke umndeni wami. Njengoba ngikhulumela umkami uPopi kanye nezingane zami. Ngakho thina asiziboni sithatha izingane zikaLinono. Lolu daba ludinga ukuba wonke umndeni walapha ekhaya uhlale phansi kube yiwona oshoyo ukuthi izingane zikaLinono zingahlala yini lapha ekhaya. Njengoba ngiwazi umndeni wami, njengoba ngizazi, angiwuboni uthatha izingane zikaLinono. Izingane zikaLinono ziyingane zakho bafana. Yinto leyo ongeke uyigweme nakancane, kusho uCele ngendlela yokugcizelela. Cha, izingane zikaLinono
uZithelile noNhlanganisani akuzona ezami malume, esho enikina ikhanda uBafana. Waqhubeka wathi, no, ngiyakuphika lokho. Mina izingane zami zimbili kuphela. That is all I can afford. Ngiyacabanga kahle i-affordability ngingakawuqali umndeni. Manje izingane ezine ngizozondlelwa ngobani nje? Njengoba isimo somnotho sinje nentengo yezinto inyuka kangaka, ngingabe angihlakaniphile uma ngingathatha izingane zikaLinono, oHlanganisani noUzithelile. Uma uzithatha ngingazithatha ngizibekephi? Uma ngizithatha ngizibekephi? Ngingathi kodwa ngizisaphi izingane ezingaka eMlazi? Bonke ontanga bezingane ezimbili noma eyodwa. Bonke ontanga benezingane ezimbili noma eyodwa. Akuzona ezami lezi zingane, futhi nje angikaze ngizifake kweyami ibudget. Uma kungezona ezakho lezi zingane zikaLinono, ngezikabani pho Bafana? Uma ungazithathi zizothathwa ngubani? Kubuza ucele kungathi usezosukuma. NgezikaLinono namasoka akhe, mina engingawazi ukuthi ngawakwabani, kuphendula uBafana. Phela uLinono sewagana manje, ngakho-ke zonke izingane zakhe azishiya kimi ngezakho Bafana. Kulihlazo lokho okushoyo. Kufanele kukulethela amahloni ukuthi awubazi oyise bezingane zikadadewenu. Ukube wawunendaba nodadewenu, ngabe wazi isoka lakhe noma amasoka akhe futhi wawalandela, wawathwalisa umthwalo wawo. Mhlawumbe ukube wawenza lokho ngabe asikho lapha namuhla. Njengoba ungawenzanga lo msebenzi, izingane zombili zikadadewenu ngezakho Bafana, kusho ucele ebheka ubuhle nokondleka kwendodana kadadewabo. Ingaphakathi lakhe lalithi yeka amandla esambane. Cha, kuzona ezami malume, washo uBafana waphinde wanikina ikhanda echaya nezandla sakuphika. Kunjengoba ngishilo ekuqaleni malume, lapha emhlabeni ziningi izinto abantu abangazenza, kodwa kuhle wonke umuntu akhethe kahle ukuthi ufunani. Uma umuntu efuna ukugana angaqali ngokuthola izingane. Uma esezitholile efuna ukugana, makagane nazo. NoLinono wayefanele akhethe nje ukuthi ufunani. Umuntu angakwenza konke. Kuhle kucace malume ukuthi sonke lapha emhlabeni singekwenze konke kanye kanye. Izingane zethu kuhle zingaqali ngokugcinwa ngakho, qedane zehluleke ukufeza izinjongo zalokho eseziqale ngakho. Ngale ndlela zilahlekelwa ngokukhona ngokungekho. Kusho uBafana ebuka umliso owaletha amaphephandaba wawabeka ngasemnyango. uBafana wayengenisa lamaphephandaba, wawasombulula, wawendlala etafuleni ngemuva kokubuka izihloko zawo. Ucele wadumala ukubona ukuthi womathathu lamaphephandaba kwakungewesiNgisi. Kwathi makabuza ukuthi liphi ilanga laseNatali uma-Afrika noma nje intuthuko, wazikhuza wabhodlela ngaphakathi. Waqhubeka uBafana nemizamo yakhe yokugwema lo mthwalo ngokuthi, mina ngahlela ngaba nezingane ezimbili ukuze zingangisindi. Izimoto zami zithwala abantu 4 noma 5 kuphela. Uma sengithatha lezi zingane okhuluma ngazo, kuzodingeka ngishintshe izimoto zami. Asikho isiteshini wegoni se-Mercedes Benz. Lezi zingane zingasho ukuthi ngingabe ngisaba ne-Mercedes Benz. Kungathi sengiyabona ngingena-Benz. Nalendlu yami yakhelwa phezu kwesibalo sabantu abane. Kungathi wena malume uthi mangakhe enye indlu ukuze ngikwazi ukuthatha lolu qaba ongilethela lona. Izingane zami zifunda esikoleni sabelungu edolobheni. Uma ngithatha lezi zingane zikaLinono zizofundaphi? Ziye ngani futhi esikoleni sabelungu ngoba anginalo ibhasi lwalolu qaba lwakho malume. Igama lolu qaba laphonsa imicibilisholo ebuhlungu ezibilini zikacele. Wasukumisa umuntu osezama ukucela indlela. Imibuzo kaBafana yamnqanda, wabona ukuthi kungakuphi ahambe
wayeyiphendulile ngoba wayeyibona ilula nje. Wathatha wathi, "Ngizoqala ngombuzo wokugcina kule mfamu yemibuzo ongixaka ngayo. Izingane zikadadewenu zizofunda kulabo belungu bakho, zihambe ngalelo bhasi lakho oyisa ngalo ezakho izingane. Okomuzi ngingathi yakha ubheke emafini ndodana. Isibhakabhaka asinamkhawulo futhi yena lowo owakusiza wakha lo muzi wokusiza uma sewakha futhi. Okwezimoto nakho kulandela lezi zimpendulo. Umumatho lwezimoto zakho nobungako bomuzi wakho nobulungu bezikole zezingane zakho bungedayise umuntu nobuzwe bethu bafana. Mina angikhathali noma ungenzani. Gcina ubuntu bakho nobuzwe bakho ubungethengwe ngezimoto, ngamizi noma ngohlobo lwemfundo. Mbovu, hlephulela abawenu konke onakho ukuze kube yisibusiso kuwe. Cha malume, angazi. Ngingayithathaphi imali yokufundisa izingane ezine esikoleni sabelungu sangasese, ngiphe nemali yokwakha umuzi neyokushintsha izimoto kubuza ubafana? Kulula lokho bafana futhi sekuhleliwe. Ungayithatha lapho wathatha khona lena yokwakha lo muzi nokuthenga leziya zimoto ezigabise egalaji. Wayithathaphi le mali owenza ngayo lezi zimanga? Cha bafana, yenza umsebenzi wakho. Nikeza izingane zikadadewenu lokho kuthokomala okuligunya lazo ngoba zinomalume othokomele. Thatha izingane zakho. Kahle malume, imali ayimane nje ize ingemkhuhlane. Uma imani ize nje lena koshowe, nina yenzani lezo zinto enizisunduzela kimi, kusho bafana. Noma ungakhuluma kuqansa emithambo mshana. Thina ngesiZulu sazi ukuthi uyozibutha zonke izingane zikadadewenu. Uyozibutha noma zingaba 10 noma 30. Wawuhlaleleni ungamtsheli udadewenu lokho osukusho kimi? Noma ngabe wamtshela, thina sazi ukuthi lezi zingane ziyizingane zakho, zingumthwalo wakho oyisabelo sakho. Lesi yisiZulu. Wakusho lokho ucela kwabonakala ukuthi useqala ukufudumala. YisiZulu sakuphi leso malume? Kubuza ubafana emoyizela ubuhle bakhe bonke buphelezela inkulumo yakhe. Konje ngabe yisiZulu sakoMpaphala, koMbongolwane nakoGezinsila? YisiZulu sakoMpaphala kuphi? Kuphendula ucele ngomfutho. YisiZulu sakwaZulu wonkana. Kwakunje kusabusa uJama. Kusenje namanje futhi kuzohlala kunje. Indlalifa yindlalifa. Ubafana wasondezela umalume amakhekhe ayephelezelwa yitiye ucela ayesekade eligojelile. Izandla zikacele ezazingangehalavu zawadlavula aba yisithupha amakhekhe, zafumba 2 kanye kumbomothi eyenza umsebenzi wayo ukukhulu ukushesha ngoba imicabango namehlo akhe ayethe njo kulo mfana ayembona ebheda. Yena ubafana waphohlozela amaqanda 2 engilazini, wawagoqoza ngomshini owawuhlanganisa, wase wamingiliza. Walandelisa ngokuqoba ihabhula walinonga ngeyogathi, wavuvuzela izinhlamvana zamakinati, wase esicocisa lesi sidlo ngezinhlamvu 4 zamagilebhisi. Wakucozulula ngeminwe 2 lokhu kudla ukuze ngenkathi bexoxa. Ubafana wazama ukusikhanyisela isihlobo sakhe. Wathatha wathi, "Ukwazi weni kuncike emaqinisweni angekho futhi anithandi ukugqolozela amaqiniso ayiwe emehlweni malume. Uma ningashenxi kulo mdlalo kamakhohlisana, izingane zenu zizobambisa iqanda lenjelane zibe inhlekisa kwezinye izizwe. Malume aniboneli ngani kumaSulumane? Izingane zawo azitshela wonke amaqiniso, ngakho azikhulelwa zisekhaya.
Lento ongitshela yona malume ayilona neze iqiniso. Yisiphi lesi siZulu esithi amantombazane mawakhulelwe ekhaya? NgesiZulu intombazane yayizihlonipha futhi iwuhlonipha nomzimba wayo. Nabafana futhi babengabhukudi emzimbeni kodwa babedlalela osebeni nje kuphela. KwaZulu zazingekho izihobho futhi kulichilo elinukayo ukuba intombazane iphenduke isihobho. Lana ngamaqiniso atholakala kuyo yonke imilando yakwaZulu ebhalwe ngabacwaningi abajulile olwazini lwesiZulu nasekwazini ngamaZulu. Wathi ukuthatha ikhefu Bafana wayesethi ibhuku likaMangena Fuze lifakazelwa yizindathane zamabhuku emilando yakwaZulu ngokuthi zazingekho izihobho kwaZulu futhi nokukhulelwa ekhaya kwakungekho. Lapha ku-social system of the Zulus, ku-The Zulu People kaBryant naku-Washing of the Spears, ku-Natal Papers, ku-John Stuart Archives nakweminye imiqulu asikho lesi isiZulu okhuluma ngaso malume. Uma kukhona into engayifundisisa kugogo uMajele ukuthi ngibambelele eqinisweni malume. Thina nawe simelwe ukukhasa siphume emathunzini nasebumnyameni benkohlise osebuqede lesi sizwe sakithi esimpisholo. Khona uqinisile Bafana. uLinono wayewazi kahle amaqiniso. Akumina engamthuma ukuba yokhulelwa. Futhi nje ke lento engiyikhulumayo Bafana ayishiwo yimina ngedwa, ishiwo ngumhlaba wonke. Enhla othaka, phansi komthunzini, komtubatuba, komsomkhele nodlamvuso, kuphi kuphilwa lempilo. Ngisho amantombazane angaziqhulula zibe ngakhe izingane ziyosalela abafana. Yibona abayozibutha bazikhulisa njengenqubo nesiko lesiZulu. Cha malume kunjalo. Musani ukubabela isizwe esimpusholo senganwe nguthathe noqungo olumile. Sizohluleka thina ukuwunqanda lo mlilo uma sithi sibhula thina nalaba asebekhanyiselwe ngalenkinga esibhubhise imiphakathi yakithi. Nina nibabela malume. Sizobhubha siphele lesi sizwe uma niqhuba kanje. Khuzani imihlola nithathe amahlamvu sibhule lo mlilo. Hayi ukuchaya izandla nithi kuqala ngaye yini ukukhulelwa uLinono. Lokho akunakusiza ngalutho malume. Njengoba uthi emhlabeni wonke abantu abangashadile bazitholela izingane nje. Akunjalo. Cisho onke amazwe ase-Asia awanawo neze lo monakalo. Kusho uBafana enethemba lokuthi umalume wakho uzoyizwa lento azama ukuyichaza. Ake ngikufanelisele nje malume. eSingapore naseNdiya, eSaudi Arabia, noko-Iraq, ko-Pakistan, ko-Indonesia naku-Bangladesh. Uma umuntu ethola izingane kungafanele uyahlawuliswa nguhulumeni wakhona kanye nomphakathi uyamhlamuka umzwise ubuhlungu ngokukhipha inyumbazane futhi umnyeke athwale yedwa umgodlagodla wakhe. Ngale ndlela umonakalo awutholi ukuthokomala nokubhebhetheka. Ngakho-ke angiboni ukuthi lento okhuluma ngayo itholakala emhlabeni wonke jikelele. Angisho lawo mazwe okhuluma ngawo Bafana, mina ngikhuluma ngamazwe akithi kosho kobantu abasenobuntu futhi abaziyo ukuthi umuntu akalahlwa. Amazwe akini kosho awawona umhlaba wonke. Yikhona-ke lokho kubuka izinto kungathi umuntu uzibuka ngotshumo okwenza ukuba ukwenza kwenu ngesikhathi esiningi kube yimbude. Anithandi ukuzibuka izinto ngeso elibanzi. Ubuntu bobuntu buqala ekhaya. Singathini ukugabisa ngobuzwe nobuntu uma amakhaya ethu engakhelwe esisekelweni sobukhaya?
Ubukhaya bakhelwa ngothando oluhlanganisa owesilisa nowesifazane. Bathi sebetholene bazana bakhula othandweni bese bethola abantwana. Ubuntu bungenwa ngendlela yothando, abungenwa ngokufohla. Niyabalahla abantu bakithi, nibenza banhlanhlathe uma lamaqiniso egutshuzelwa malume. Masingamlahli uLinono yena kanye namasoka akhe, masibenze bathwale iziphambane zabo. Ngakho-ke le ndaba kaLinono ngeke ngiyikhulume nakuyikhuluma. uLinono wangehlula ngimtshela ukuthi akayeke ukuba libhola labafana ngoba bazomfimfitha maqede bamlahle laphaya. Ngangimtshela ukuthi abafana bayafana bonke, banolimi olumnandi olufudumele olusheshelelayo futhi olutiyenyelayo. Ingane yakwethu yazivala izindlebe, yachitha elihle ikusasa layo, yazikhethela ukushukana namanabukeni isencane. Cha malume, ngeke ngizithathe izingane zikaLinono namuhla, kusasa noma nanini. Ngeke nje ngikwenze lokho malume, kusho ubafana igcizelele. Ubhova we-Dalmatian wasukuma, wazelula, wazithintitha, wabuka ucele ezinhlamvini zamehlo kungathi kukhona akucingayo kulo mlisa. Wayekubona ekuzwa futhi ubafana ukuthi amagalelo akhe ahlala enyameni yize wayebhekene nomviki uqobo. Kwakumkhanyela ukuthi umalume wakhe akakwamukeli konke ayekusho. Ucele yena waphakamisa amehlo kwangathi impendulo uyifuna emafini. Wathatha wathi, unyoka angaphenduka engcwabeni lakhe uma ingakubona unqakisana nami ngento esobala abafana. Iphi inhlonipho kulezi zinto ozishoyo? Kanti sanifundisela lokhu kulelesa? Nibalekelana nemithwalo yenu nenqaba ukwakha lesi sizwe sethu. Kahle malume, musa ukungenisa umama osazithulela phesheya kumlalazi. Lolu daba olwami nawe, hhayi abalele. Umama ngeke aphenduke emangcwabeni ngenxa yamaqiniso. Into engaphendula ukuba mina ngikhulume amanga, engamphendula ukuba mina ngikhuluma amanga ngidayise ngeqiniso ukuze ngikwazi ukuthenga le nhlonipho okhuluma ngayo. Uma ngingahubhuza ngazi kamhlophe ukuthi ngiholela izingane zikadadewethu kanye nezihlobo ekubhubheni, ngingabe sengiziqalela ulaka labalele. Lokhu ukukhuluma kwami iqiniso akusho ukuthi angisakuhloniphi. Ngikuhlonipha kabi malume, kusho ubafana edlalisa izandla okumuntu ohlamba izandla. Kungabe yiyona ndlela yokuhlonipha nokusibonga lena? Nisihlinzela ezibini, niyasihlamuka kodwa nibe nithi niyasihlonipha, kusho ucele nikina ikhanda. Cha ndosakunjalo, asinihlinzeli ezibilini malume wami ukukuphela kwakhe. Indlela esinibonga ngayo ngeyokuba sinichazele ukukhanya esikuzuzile ngemfundo nemfundiso yamazwe nobuzwe bezinye izizwe. Sinihlonipha ngokuba sinembulele imbubhiso egutshezelwe ukungazi. Njengamanje sengikhumbula abaseZimbabwe. Bona bathi uma udonsa igatsha elinamacembe, wamukele namacembe alelo gatsha, wamukele nalelo cembe lamagatsha alelo gatsha. Izingane zikaLinono ngamacembe kaLinono. Uma uLinono emuhle kwaNdlovu, kwakufanele nezingane zakhe zibe zinhle, kwakufanele bazithathe. Cha bafana akunjalo, awukhona eZimbabwe lapha kuKwaZulu. Izingane zikaLinono aziyi kwaNdlovu lapha kwaganela khona uLinono, kuphika ucele. Kunjalo malume, awuboni yini wena ukuthi sewenza izingane zikaLinono izimfa kabili ngokuzihlukanisa nonina? Izimfa kabili kanjani bafana? Izimfa kabili ngoba zafa okokuqala zilahlwa ngoyise, manje sezifa okwesibili ngokulahlwa ngunina. Uma intandane enhle kungumakhothwa ngunina, izingane maziphindele kunina. Izingane zikaLinono ziyamdinga unina.
noma amagalelo kaBafana ayemuvuthuza uCele. Wayenenkolelo yokuthi naye umi emgqeni angegudluzwe kuwo. Wayezimelela njengendoda entunge ngisho ophahlweni lwendlu efuna izimpendulo. Walibhekisisa ikhishi ababehleli kulo. Wabona ukuthi lalilikhulu kungathi yindlu yonke. Ukumenyezela phansi kwakumkhumbuza amabhilidi athile eThekwini. Wayengaliboni kahle ifiliji ngoba lalifana nawo wonke amakhabethe ayesodongweni lokhishi. Waze walibona ngenkathi uBafana ekhipha amaqanda. Nosinki wawubona ngoba uBafana egeza izinkomishi ababephuza ngazo itiye. Wazibuka izimbulunga zompompi eziluhlaza nezibomvu. Baxoxa nje uBafana uthathe ulethisi wase ewusika ngokuwufaka emshinini waduma kancane. Waphuma ulethisi usuzicucwana okungathi utshani. Wagalakadisela namaqhuzwana kashizi kulo lomshini nawo ushizi waphuma usuzicucwana. Wawuvuvuzela kulethisi loshizi wase ebeka izingcezu zikatamatisi ezimbili kuleso sidlo. Ngenkathi esifaka lesi sidlo esitsheni sokudla kwasemsebenzini, kwacaca kuCele ukuthi uBafana uzenzela umphako wosuku. Wafikelwa yivesi eyangasalikhumbuli kahle ukuthi lalikuphi. Leli vesi lalithi ngezikhathi zokugcina abantu bayokudla utshani. Waliguduza iBhayibheli ezama ukuthola izinkomba namagalela ayengawokoza ngawo lesi sifundiswa esasithi yena uCelendini umvangeli usengumthakathi owenza izingane zikaLinono izimfakambili. Lenqaba nokho iBhayibheli ukusondela. Wazama futhi nokuthola izinkomba namagalelo ayengavithiza lesi sifundiswa esasithi yena mkhulu wabantwana usebenza izimfakambili abazukulu. Ngemuva kwalokho kuhlwaya uCele wazizwa esethi, Bafana uthi nje uyazi ukuthi babusisiwe abahawukelayo ngokuba bayakuhawukela. Ngikwazi kahle lokho malume, kuphendula uBafana. Waqhubeka wathi, malume ngikwazi kahle lokho, futhi ngikuqamelisa ekutheni babusisiwe nabalamulayo ngokuba kuyakuthiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Yikho nje ngilamula mina malume. Labo abayimpi kubantwana ngithanda sibalamule. Masilamule impi phakathi koyise balezi zingane kanye nezingane zabo. Okukhulu kodwa masilamule impi phakathi kwezingane nonina. Wena uyaqhatha ngalokhu kwenza. uLinono ngunina walezi zingane ohleli nazo. Konke okwenzayo kuyimbudane. Kuphambene nesizulu esithi intandane enhle ngumakhothwa ngunina. Angisazi lesi sizulu esithi izintandane umakhothwa ngogogo nomkhulu, uyise noma belaphi. Bangazikhotha ngamaphi amathe abantu abadala. Amathe kade azomela ngenkathi bekhotha ezabo izingane. Amandla enu malume aphele likhulisa thina. Ngeke nje nempela nikwazi ukukhulisa nezingane zethu, ikakhulukazi lezi zanamuhla, kusho uBafana. Amandla awapheli uma kukhona uthando, kusho uCele ebuka uBafana sakumeya efuna namava okubonisa lesi sifundiswa ukuthi bona bakompaphama bami emaqinisweni. Cha, ngiyaphika malume, ngisho uthando lungagcwala imigqomo ngemigqomo ezinhliziyweni zenu, kodwa ningebakhulisa ngendlela labantwana besikhathi samanje. Ingathi sengiyabona uXolani ebuya esikoleni ethi konje mkhulu kuphuma ubani uma ngihlanganisa
u-1 kanye no-1, -1 or kuma-bracket -1 plus -1, noma nje ethi kuphuma bani uma ngithi ngihlanganisa u-A no-B, A plus B. Noma-ke singefunde ukutheni bafana, singeke neze sihlulwe ukuchazela abantwana ngezinto ezincane zesikole ezinjengalezo. Impendulo yesibalo sokuqala ngo-2. Ukuhlanganisa o-1 akudingi ukuba size sibe njengani. U-A no-B yinto nje engekho leyo. Lezo zinto azihlangani ngaphandle zihlanganiswa ngabantu abanobuchopho obubhudlayo, kusho umvangeli uCele. Othisha bezingane zikaLinono bayahlanganisa o-A no-B. NoLinono futhi wenza njalo, ngakho mina ngithi izingane maziye kuLinono yena oyokwazi ukusekela imfundo nekusasa lalezi zingane. Mina ningeke ngempela naliseka. Ucwaningo lusho kahle kamhlophe ukuthi izingane eziningi ezithola ubunzima ekukhuleni yilezi ezikhulela kogogo ngoba zilahlwe ngonina. Uyabona-ke malume, masingoni ngokuhlukanisa uLinono nezingane zakhe ngoba igazi lazo lizobuzwa kithina. Angithandi ukududwa nguwena ngamazwi bafana. Uliciko, ufundile, wendlalekile olwazini, kodwa ngifuna ukwazi into eyodwa kuwe. Uyazithatha noma awuzithathi izingane zikadadewenu? Kubuza uCele esetshekise umlomo. Angizithathi ukuba ngingazithathi, kusho bafana. Kodwa uhlulwa yini bafana? Kubuza uCele, amehlo akhe ewela ekhalendeni eyayithi Soli Premier Liquor for Queens, Kings, VIPs and Royalty. Umdwebi nguNkeliso. Kwake kwathi ukuthula ekhishini ngaleyo mzuzu, kwangathi uyadideka manje uNduso. Kwezwakala ukukhwehlela kwezingane phakathi endlini. Laqonsa izinga lalokho kukhwehlela. Waqala ukujeqeza ubafana. Kwathi kusenjalo kwangena umfanyana oneminyaka engeqele 10. Waziphonsa kuyise iphika lihamba nayo. Uyise wamsoka ngazo zombili izingalo, wambuza ukuthi ufuthile yini ngomuthi wephika. Umfana wavuma ngekhanda kusobala ukuthi amandla ayamphelela. Ekubona lokhu uCele wabeka isigqoko sakhe esitulweni, wacimeza, wayesethandaza sakuthula, izandla zakhe ziphezu komfanyana. Wathi lapha esegcina wathi, ngiyakubonga baba, ngikubonga wena. Vumelani abantwana beze kimi. Namanje Nkosi yami usavuma. Amen. Waze wangisiza, kodwa ungowaphi mkhulu? Sengathi ngingahlala nawe ukuze ngiphile njalo. Ungangibongi mina mntanami, kodwa bonga ungumsizi nomhlengi wethu. Hlala kuye sonke isikhathi, washo uCele wanyomuka engasavalelisanga. Wathi uqalaza izimpawu zokubonga kulomuzi, wazithela kowesifazane owayenqunu elenga kwenye yamakhalenda eyayithi, For meaty meats, let us meet at Zondi's Meaty Meat Butchery. Waphuma emnyango uCele ebheke esangweni, wahambisa kumuntu owayebaleka ebheke esiteshini. Wakhohlwa indaba kaMadonsela ngoba uCele wayesefana nomuntu olungeze emathuneni, wathuswa ngakubonileyo. Ingaphakathi lakhe lalivuma izingoma ezamnika ithemba nenkolo entsha ngomondli nomdali, umhlengi nomhleli, indlela neqiniso wayesekuzwa kungcono. Siyaphela-ke isahluko lapho.